Kaya lami humangikene esangweli angisiphumuse kuwe kaya lisheka kaya lisheka oh kaya la oh magikene Angibambe ngezandla zombili ngibingelele kakhulu umsakazi kanye nabalaleli bonke egameni leNkosi uJesu. Umfundisi weSP Gwala obingelelayo nosebenze kakhulu nobaba umfundisi uMcambi ekakhulukazi kwinhlangano yaseTrans World Radio nakulapho asebenza khona iminyaka engaphezulu kwengu-35. Sizwile ngokuhamba kukamfundisi iB Mcambi emhlabeni nohambe kule weekend esiphuma kuyona. Sidlulisa kakhulu amazwi okudabuka nokuzwelana nomndeni kanye nebandla lonke laseBaptist Church lapho ekade ekhonza khona njengesikhonzi senkosi. Ubaba umfundisi Ernest B Mcambi wazalwa ngoNovemba ka-1944 ezalelwa eSobantu eMaritzburg. Uneminyaka engaphezulu kwengu-50 esemsebenzini wenkosi. Waqala eNgwelezane eBaptist Church nokulapho ayengumfundisi khona. Wasebenza kakhulu waphatha kwisifunda saseMhlathuzane. Wasuka lapho waya eNewcastle eMadadeni. Uke wasebenza kakhulu nomvangeli uReinhard Bonke waseJalimane. Ikakhulu einterpreter aphinde asize ezinhlelweni zezimvuselelo zikamfundisi uBonke. Wabuye wasebenza kakhulu noTransworld Radio njengoba bese ngishilo iminyaka edlulile kwengu-35. Ngasona leso sikhathi eqala kaTransworld Radio wabe esebizwa ibandla laseBaptist Church eliseMlazi. Nasebenze nalo iminyaka eminingi. Emva kwalokho wabizwa ibandla laseBaptist Durban Central nakhonze kulona ngokwethembeka iminyaka engu-15. Umfundisi uMcambi indoda ebizinikele ngakho konke ekwenzeni umsebenzi wenkosi. EBaptist Church uke waba ngupresident weprovince yaseKZN. Usebenzile futhi nakwi-National Office yaseBaptist Church. Umfundisi iB Mcambi wasebenza kakhulu nomfundisi uWilliam Duma. Nowaba nomthelela omkhulu kwindlela ubaba uMcambi abeshumayela ngayo aphinde afundise ngayo izwi lenkosi. Babesondelene kakhulu nobaba uDuma. Umfundisi uMcambi indoda ebihleli kakhulu evangelini, ishumayela izwi likaNkulunkulu ngobuqotho nangokwethembeka. Wenze umsebenzi wenkosi ngokwethembeka kuze kuba uhlaselwa ukugula. EBaptist ubeyingqalabutho, aziwa kakhulu futhi ehlonishwa ngenxa yamagalelo akhe ebandleni nasemzimbeni kaKristu. Wayekhonze kakhulu ukufunda izincwadi futhi ezibophezele ekufundiseni nasekuhlaziyeni imibhalo ngendlela eyiqiniso. Yonke indawo abefika kuyona ubeqala ngokufuna ibookshop. Iphimbo lakhe kanye nezifundiso zeBhayibheli ezenziwa umfundisi uMcambi zisize izinkumbi zabantu eSouth Africa, eSwatini, eZimbabwe kanye naseMozambique. Baningi abantu abazinikele enkosini. Abanye namanje basathula ubufakazi besho ukuthi indlela ashumayela ngayo, afundisa ngayo izwi iyabaphilisa.
Iphimbo lakhe silizwile kwimisakazelo yomphakathi eminingi kakhulu. Singabala iGood News Community Radio, iVoice of the Church, iRadio Pulpit, iRadio Khwezi, iHighway Radio, uMgungundlovu FM, iKNI Radio, iMbokodwe FM, uNongoma FM, noRadio Alpha kanye neminye eminingi eke yasakaza izifundiso zakhe zeBhayibheli. Emndenini sithi dudu, inkosi ayiniduduze inibophe amanxeba. Kanjalo nasebandleni laseBaptist lilonke eSouth Africa nakwamanye amazwe sithi nakubona bonke abathintekile ngokuhamba kwalengqalabutho, inkosi ayibaduduze. Ubaba uMcambi ulwile ukulwa okuhle, uqedile ibanga, ugcinile ukukholwa. Siyakholwa ukuthi naye igama lakhe liyobongwa kanye namaqhawe aphiwe nomqhele awufanele. Noma engasekho emhlabeni, kodwa iphimbo lakhe, izifundiso zakhe sisaqhubeka sizizwa njalo lizwakala kwimisakazo eyahlukahlukene eyakhele lona leli lase South Africa nakwamanye amazwe ase-Afrika esingiwabalile amanye awo. Inkonzo yesikhumbuzo sikaMfundisi E.B. Mcambi izokuba ngomhla ka-19 September ngoLwesihlanu lona esiya kuwona. Izokuba sePinetown Christian Center. Izoqala ngo-9 ekuseni. iPinetown Christian Center ilaphaya uma uqhuma ngasePinetown ungena kwi-robot eliya eMaran Ridge, kodwa awungeni kulona. Wena nje ungena ngo-left, kunezakhiwo lapho enamafemu, lelo bandla iPinetown Christian Center nalo likuleyo ndawo. Uma ufaka nje ku-Google wakho uthi Pinetown Christian Center izokuthatha ikubeke khona. Mtaka baba, asibonge, inkosi ayikubusiza. Sibonge kakhulu nakulomsakazo ngokuzivumela ukuba sidlulise lesi saziso. Amen. Kaya labi agusili kaya labileni kile kaya zulwini kaya kiyala naselela kaya lihle kaya